Kukhona kuloma uma abekho nje lapha nje onke ukuyohlala nje alale inkonzo engenamloti engenamculo engenamndeni wakubo engenalutho ezizivele nje senjengonathi ngikufika sizele nje sizokhuluma vele ngicabanga ukuthi thina abantu-ke siphethwe ngizocela ukubeka lokhu anginalo lwazi kodwa nami uma sekuthiwe utata seliyangidla lisuke seliyidla kahlala ukuthi ngizokwehlisa ngizocela ukubeka lokhu kukhona indlela kaNkulunkulu ukuhlenga ulwazi lwethu kukhona indlela yemndeni yethu lena esizoyicelela izinhlawulo lena esizoyithandazela ukuthi Jehova bajabulele bathethelele babengaphi thina njena sizalwa abantu abangamazwi ngempela uhleze unyaka lweshuri abangamazwi ngisho ubhombela ngoba thina ngesikhathi ukanda bakathethelele kengathoba kuthole yabesa zinkonzo nje futhi uye vakala ukuthi phansi uhambe kuyozozela inkomo esikoleni uzele emdlalweni yebo thina noma sangamazi ukuthi yenze sangayazi-ke indlela okufanele sihambe ngayo saze sabadala yena sesibadala bayimasikhathela suke ikume emehlweni hayi kanti kukhona nalo izulu kukhona nalo uNkulunkulu okhuluma izulu sangena-ke nathi saba yiwo-ke amanazarela okusho ingane seziyoba lenhlahla ngoba sesozamasithi esibantwana ayobenzisesuye ekuseni kodwa ubaba wayena kodwa esebenzile kodwa ukuthi wayesikezeli ajazi kodwa bayena futhi wayesho ukuthi izulu lakhe lisekuseni akuwa nathi manje thina manje bathi baba abamsebenzele naye uyaqaleka kwayena ukuthi uzothi akwenzela kuhle ngoba wasekusiyelapha kakwazi kwami bafombela loyo akabanza kangane izintutho yingane kodwa-ke ngoba phela uNkulunkulu ngomoya akayena uNkulunkulu ozophila ahamba yena layithatha indlela asingene nasela kepela nasiyathethe uNkulunkulu omuhle hayi uNkulunkulu akayena futhi nomvangeli yena ohambela amasekela mayela ithatha indlela ula ithatha indlela akekho ndawo futhi ukuvangeli nokufundisa
kodwa uNkulunkulu ukhona isonke sekucela nje uNkulunkulu wami sengathi ugqobo kaNkulunkulu ubusa kaNkulunkulu isibusiso sikaNkulunkulu sengathi masifika esasizwe uJehova sikwazi isibusiso sikaNkulunkulu ukuthi masihlale sihlale esiphongweni esihlelekayo esizothi siyahlala sidingqile ezothi siyahlala singanamatheli siwashwe imvula sengathi uJehova angaba nathi sengathi angaba nathi akuyasibhele asifundise indlela yakhe asifundise ayibeke ey'nhliziyweni zethu igxile ey'nhliziyweni zethu kuthi ngenze yethu sinompheli omkhulu sinamdeleli sinommeli wabameli noNkulunkulu onkulunkulu sinenkosi yamakhosi nomngagxumagxuma sinkanjani kodwa uma sesikuhleba iseba yebo sibona nonene kodwa lokho uzozamela wena isitetelele ngakho-ke noma hhayi ukuthi sekulwa naye mtshela ukuthi ufuna akuxolisele ngoba wenze ngoba phela kukhona nalolo baswentwe asazi kweseka naye lolo kufanele sikhonjele angasho ukuthi kufanele senzisa inkabe sathi iziduze kamanje kwenze okunye kwenze unumber 5 ushiye unumber 1 nonumber 4 nonumber 3 nonumber 4 kwenze number 5 lona number 2 adile futhi adilela kodwa ukuthi uhleke yena yini yoqala ngalona uvela ubona kodwa-ke ngoba uNkulunkulu ayena ngiyaye muntu nomuntu unengilosi yakhe kaNkulunkulu unengilosi yakhe yomuntu zimgazile zombili ziyaphikisana ziyamakala esayibholikane isiyaza walile kodwa-ke uwe wedwa sengathi uJehova angabheka uhlelo unyaka wezulu asiphe iziloni ezizosibheka zisikhathi zikhombise indlela ngoba isitshumayelo futhi esingayilanga ngezazi zikaYehova phela sizoxhumayela ngona ayikwazi maseyami intshumayelo nje esengingayilotise kakhulu esengingayibhekise kakhulu uma kusukuma umgqondo eshumayela ngiyangibekizele ukuthi yile zijamina lapho uma kusukuma umshumayela ngiyangibekizele yile zijamina lapho angikwazi-ke ukushumayela mina ngibese ngibheka zonke engizwile ngakubona kuyisigoli lapho ngwasebona-ke uNkulunkulu uyathanda impela simkhonze simdumise ngendlela nayo ngala isingena ithi nansi izosinayo kodwa lesiyile ngoba manje abalezike thina sibona-ke nokuthi nalabo abashoyo kukhona abanye abavele bayithulele nje ukubona senyamalala naye kusesemuva nkosi yami akukho ukuthanda kwakhe ngiyayisho njalo mina ngithi akekho umuntu ozenzela ukuthanda kwakhe ukontrola izinto zakho lezi esenezi
This is already Yaman Yellow Usulaga, Utulu called Utula, Yellow, what I this is better for you. Come to Gajana, Nabo, Yabata, Yabana. Most of the country home said, who said that I might have would have nobody about that here and I'm tired. You are but yes, and I'm tired. About saying about Kulu, now what you got is the wood. Yapupa. Let's go there, like a specific solar. Because everything I am doing like that. You don't have to you don't have to say that the mother of the passion is like our own day. Japan and boy, who was going to see that young Adawamati, Nadawamati, Sauna, who coming back to Kudu there at night. This is what another good about Kudu. No man is not going to do. I said to yourself, we're not going to do much. You have a woman. Would have been yourself from Calvary. You are so people. But I don't really want to. Who must be seven diamonds? As now, the local for Benakin, Karusawa for the Pukulani. What is bad? Who come away? Who back on another? But when I'm going to get a good, we just started out and gave it a good time. About 2 minutes, I'm scared it was quite bad. But I said, people, what do you don't do? So this is the one about Sarah. Just about what would you like? Can I get one lady? Can I get one open? The water. About say the body, 2 hours by the 2 hours by keeper. Would have to put it on. Yeah, for sure the ball, but I think about you now. What do you do? How far to go to clean the food to a science? Mautuya, what do you do? Never better. No, we are never going to man and I do about that. Who would get out when I know who to go? A pussy. No one is ever key. That in a way, Kulukula Pona answered, yes, push up, but this is better push up, and we have to do. Ukulu, Ukulu, I said, put over there, put a senior, put a Matulu, what about the feeling I was in Jomaka, I see to try, it put me to try. Yeah, put together the more like that, the what they would. Don't matter. Let's put out what you do far. I hear they don't tell what I'm going to do. Come on, I'm going to say, the guy said that I'm going to two people who were not great. The young conduct, not the children, no, who said we are going to. Okoba to put the more to. As a colleague, there would be what I said about upwood, uphill. I was something. Here was now as Nababata, the God of the Rabam, my day to the Nababati. I celebrated the Tobo. As mentioned, to go Kuluku. About Nabu, you Kulu is a open up, as much as I asked you. Then I better hit on it. Now I don't have what you said. It's no we are there and you are no matter. Instead of Yako Yabo, never seems to put the Yami. Yet a need to put the wood